Welcome to Ikota and Chill, bafethu. Welcome to a food bar. Welcome to the Ntariana lifestyle and the Ntariana trendy. Don't forget to like and subscribe PSE channel and follow us on all digital platforms, bafethu. So vandag, bafethu, sedubane, seDurban. Ikhaya ley'nkabi. Ikhaya labantu abahloniphekile ke manje. Hamba nengwenya, bafethu. Engidinga introduction mara ke asibabonise ukuthi sidume ngayo. Hamba nenkosi yamakhosi ke, Anzo, bafethu. Ekuse, ekuse, Eh, ekuse. kanjani, manje? Hayi, ngimnandi futhi, kahle wena. Ah, man, siyabonga ukuthi uzile, man. Sibonga mfowethu. Yeah, Sibonge i-invite. Ayi, ezinye ke izinselo. Yazi mfowethu. Lapha ngapha, yeah. Also akuyona iDurban. Angazi ukuthi why abantu abaningi bavele ba-assume ukuthi mawucula ngesiZulu seGoli you from eDurban. Mina I'm from eSikhothe, eMtshezi, uQhomfaneni, uMtshezi ongashi. Abantu abaningi basho njalo, bathi uMtshezi ongashi. Hey, hey, hey. Not far from iTheku, but no, ayikho eThekwini. Oh, le ndawo. Semtshezi. Oh, eKhethekwini. Yeah, Esikhothe. Oh, shuthi isidida kwazi phambi kweThekwini. Yeah, oh yeah, mhlawumbe nolwazi ke vele, yabo, ngeke uyazi vele leyo ndawo because indawo encane engajwayelekile. Ne. Yeah. So asijampele khona lapha, yabo, thina sikwazi nge-Anzo womculo, u-Anzo wesitayela, u-Anzo osikhulisayo kwengqondo nangomoya. Exactly, yeah. Kwamanje sibambe sifake vele elokishini lakho, sitshele ukuthi u-Anzo ukhule kanjani, umusic wakho inspire yini, u-Anzo ubani kahle kahle? Ah, okay, ay, ngiwumuntu o I'm one of abantu abafew abanegama elilodwa elingekho lesilungu, yabo. Yeah, ngokokwethiwa ke nguAndile Sibongwa kaNgubeni, all the way from Esikhothe, KZN. Ngathini ya, ngumuntu okhulele khona, but ngikhulele endaweni ezihlukahlukene mawuthi uyabheka, because nala partly ngikhulele khona, I was born khona la, mama wayehlala eMzimhlophe khona la. I was born eBara, then ngithe nje ngisemncane, 3 months, ngahamba ngaya ekhaya, ngakhulela khona. Basically nje I'm from eKZN, then ngibuyile ngazohlala ngapha sengizokwenza grade 7 eVaal. Yeah, hlala eVaal ever since ke, from 2007 nje since ngila. Yeah, since ngila impela. Yeah, so ha, ngiyinkabi nje mfethu, umuntu obe exposed to izinto ezihlukahlukene, yabo. Ukujiva, actor, izinto ey'ningi, because e-primary bekunentombi ebeyinzima-ke, jack of all trades, beshaya kwasana, so bengifoster vele kulezo zinto, benza yonke into-ke esikoleni yona-ke vele. So bengifaka nje, so I was exposed to izinto ey'hlukahlukene, ngizama izinto ey'ningi before ngifika nje emculweni, ngibone ukuthi hayi, la ngiyahlala-ke manje, ngiyahlala. So yeah, ngumuntu nje impela obe exposed to ey'ntweni ey'hlukahlukene before ngifike emculweni. Yeah. So yini into enze ubone ukuthi yazi umculo into engifanele, hayi lezi ezinye ngiyazama kodwa ah? Amount yothando mfethu, izinto azikhompera zonke mase uzenzile, ubheke ukuthi hayi, uthando alifani nama-risk owenzayo nje for into mfethu, because ubona mase ubheke emuva, isikhathi esiningi uma ubheke emuva uyabona ukuthi hey, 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 if bengiyijayivela nje bengingeke ngiyenze yonke le nto. Bengeke ngiyenze. So amount yothando ayilingani mfethu, uma ulokhu uzama izinto ezingane khona le efikayo ingene ithi khaxa. Ba. Yeah, ithi nje nqi, ubone ukuthi ah, lezi ezinye bengizenza because abangani bami bashaya nje nabo, yabo. Leyo-ke ithi qhamuke nje ithi khaxa. So it was the case nami ngaba nenhlanhla yokuthi nginolwazi-ke kancane-ke ngey'tori zasemakhaya, yabo. That's why nje uzwa kancane kancane ngirephe ngirephe, bese uzwa isitori, bese uzwa isitori. Yeah, into kanjalo nje, nkabi yami. So wena khule nguse enjani? Like, obviously udlala ibhola. Lutho. Diski jigs. Mayela kufanele ibhiso angadlala ibhiso. Hhayi, la ngihlula mfana, la ngihlula idiski, or maybe mhlawumbe nanokuthi angizange ngilinika nje Opportunity. Yeah, i-chance kangako. Yeah, la ngihlula kancane, ngaliyeka, ngathi ayi babekini, yabo, yeah. So uba nokutshelile wathi, "Anzo mntana yami, wena umnandi ngomusic," because or uzitshelile? Ah, obvious, coming from eVaal mfethu, eVaal we started as nge-rap vele, obviously rap is standard. Coming from eVaal kumele ube ngenhla vele. And then in order to see ukuthi ungenhla, kumele u-attend ama-sessions. Kudala kwakunama-sessions ke. Maybe mhlambe every second of the second week of the month, yeah. Bekuba ne-session nje. Then la uhlangana khona Ney'nkabi ey'ningi ey'nswempu-ke nawe, bamba umbhobho utheste nawe ukuthi ukangakanani, yabo. So lokhu uyakala nje mfethu, uyabona nawe, uyayibona i-response ukuthi ah no, abantu bayayijabulela le nto, kusho ukuthi ngingenhla ngampela. Yeah, into ekanjalo nje, yeah. Enhla ngenhla ukuthi ukuthini vele? Because ngiyakuzwa, ayi ngiyazi that. Abo ngenhla mfethu iyafana nokuthi utswempu, yabo. Oh. Yeah, Ne. you're up there, yeah. Enye into engifuna ukuyibuza ukuthi wena man u too spiritual. Like on music, like umuntu wesintu. Singayibeka kanjalo, yabo? Yeah. Ngifuna nje usixwayise kabanzi mabasho ngesiZulu. Yabo? Ngifuna usithathe usifake kule life yakho yesintu. Ukuthi uyihlanganisa kanjani no music. Wena uma uphuma endlini uyaphuma nje or kunezinto ozenzayo njengomuntu wesintu. Well, ngeke ngiqambe amanga mhlambe ngithi izinto azishintshanga as isikhathi sihamba, yabo, nokushintsha kwey'ndawo. But nje in general mfethu mina nguwumuntu okhulele esontweni isikhathi esiningi. Ekhaya mina ngikhuliswe u-anti wami kakhulu-ke. Anti wami bekayisangoma, esonta futhi. So I was exposed to isintu and exposed to isonto futhi again, yabo. So growing up vele kwakwenza sense, ngangibona kuyisidingo namanje ngisakwenza uma ngisekhaya. Ukuthi njalo uma uzothatha uhambo ushisa impepho ubike ukuthi hayibo ngizothatha indlela ekanjena ngicela ningivikele, ngicela ningikhanyisele futhi nala ngiyakhona. Nangabe uyosebenza, yabo. Ucela iy'nhlanhla, ucele yonke into, yabo. So mina ngokwami ngibona bona leyo nto ibalulekile kakhulu as umuntu, yabo. I-foundation nje yakho as umuntu ukuthi mangisuka la ngiyaphi and ngiya kanjani, uyabo. So kimi inkolo nesintu kubaluleke kakhulu because kungikhipha grounded ekutheni ngibe yimi, uyabo. Abantu abaningi banokucomplaina namanje because ukhulela eValley, cabanga bengenza i-primary, thandazwa ngeSotho, ngiphumela emakhaya mina ngishayela isigeba mfethu, ngizazela isiZulu nje kuphela, yabo. I was even surprised ngingene eklasini first day ngibona iy'ngane zibuza i-question nge, hhayi ukuthi ngibhekela imfundo yasemakhaya phansi. Sengisho nje indlela yokufundisa. It was so surprising to me ukubona iy'ngane primary zibuzwa uthisha ngesilungu, ziphendule ngesilungu. Ngithi ha, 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 engathi umuntu uzoba senkingeni-ke la. Ngathi kuzoba senkingeni ngampela, yabo. But then also coming back to i-point lami, abantu abaningi basasho namanje ukuthi hawu mfethu uhlale isikhathi eside kangaka eValley, ukhula nabantu abakhuluma isiSuthu yonke leyo nto leyo, but uma usakhuluma isiZulu sakho sisaqinile ngaleyo ndlela wenza kanjani? So it goes back to keeping myself grounded because angiyi ekhaya kakhulu, yabo. Ngiya ekhaya but ngeke ngikwenze i-excuse ukuthi ngoba ngiye ekhaya kakhulu. Kuba more grounded to myself njalo, ngihlezi ngiyi-check-a ukuthi sengibaleke kangakanani, ngiyibuyise, ngiyi-check-e ukuthi sengibaleke, into kanjalo nje, i-routine, yabo. So uyabona ukuthi isintu nokholo kuyakusiza as umuntu ukuthi kukhiphe ube grounded. Kimi nje, yeah. Dlala leyo ndima ngapha. Yeah. Yeah. Because nakhona lately like the industry is dangerous to a point ukuthi asisathembi noma sihamba. Yeah, yeah, sihamba nawe, hey mfethu, hey, hey, hey. Yeah, uyabona sibuza abantu ababhaya sisifane nabo. Kunzima mfethu, kunzima, yabo. Yabo. Umsebenzi onzima lo. Futhi ulokuba nzima uhamba nesikhathi, isikhathi masilo sihamba ulokuba nzima worse, yabo. Because mawubheka ay kudala bekuthe ukuhluka kancane compared to manje. Manje eish mfethu lento mina ngazi ukuthi ngathi yenziwa yini. Kodwa ke mhlambe ngiye ngibone ne frustration mfethu yokungaphumeleli ngesikhathi. Ngibona idlala indima ekutheni sigcine nathi as ama-artists sigcine sesiyifake ey'ndaweni ezingafanele ukuthi siyifake kuzo, yabo. Bese sizilidela ebungozini kangako, yabo. Nanokuthi-ke nje ubungozi-ke nje bomculo isikhathi esiningi manje akusafani nasekuqaleni, ku-worse manje, ekuqaleni kwaku-better, kwakungcono, yeah. Because manje mawusho like we involved nabantu abangaculi and yibo. Yeah, sekuwubungozi nje kukodwa, yabo. Ubungozi impela ukuthi nangabe uwumuntu oyinkinga esibonayo ukuthi nangumuntu osiphazamisayo ukuthi siye phambili, so uba senkingeni ngempela. Uba senkingeni, yabo. Yeah. Because nalabantu laba esibaluzile kuyo lento la, kusabantu abakude, like u-City Lights, umuntu oseduzane nathi. Uyabo, eish mfethu, ya. Uyangithola? Inkinga ngempela. Shona something oyishayile ne-City. We never got a chance, yabo, because obviously indlela yami neyakhe beyithe ukuhluka kancane. As much as bengisebenza ney'nkabo Sjava, he was also doing into yakhe naye eceleni, yabo. So sasingakaze sahlangana. Ake ngithi mhlampe naye beyangakasiboni isidingo sokusebenza nami, nami bengakasiboni isidingo, because mina ngiyakholelwa esikhathini mfethu, ukuthi yonke into iyenzeke ngesikhathi. Yabo, wenza into ngesikhathi, it will always come out right. Ungajahi, ungatatazeli. Yeah. Bese masithatha siyiphendule vele silahlele emoyeni sithi u-AKA. Eish mfethu. And ngibonile lapho bahlabe ngeke nyana kuma-Facebook, wathi kubathi ukuthi bone something nyana ezoshaya no-AKA. Oh yeah, eish, kube yibhadi nje ukuthi mfethu singahlangani, because inkabi yakhe akasebenza naye, I think naye uyi-creative director impela. Inkabi yakhe beyingithinta nje ukuthi, yo, you need to pull up mfethu, soshaya ingoma la iphele fast, yabo. So bengilokhu ngilindile ukuthi hhayi, iy'nkabi zami zingibize zingibize zingibize, because bezilokhu zibhizi, yabona, belokhu bayaphesheya, bebhizi mfethu. So kwaba yileyo nto nje ukuthi hhayi, mina manibuya bafethu, ayikhale, yabo. Kwase kwenzeka lesehlakalo-ke, yabo, ibhadi nje mfethu, eish. Eish, yeah, singathini. Ne, because le nto le yenzeke eDurban. And wena as umuntu okuyo le industry le, ufila kanjani? Like awuthukanga or? Eish mfethu, ngeke uhlale ungathuki, ngeke uhlale ungathuki. Sekuyilo ithemba lokuthi mfethu sihamba nabangabona, yabo. Sesithembele kubo ukuthi yibo abasigadile, because izinto ezenzeke ebumnyameni ziningi thina esingaziboni mfethu. Yazi, yazi ukuba umculi use-stage kufana nomuntu osuke ampintsheke etreyinini phakathi nendawo, abambelele kanje. Because umuntu akakhiphe ummese nje, avele awubuyisele, athulele, mase sekuphunywa ulale phansi. Ku-risk ukujabulisa abantu abaningi ngesikhathi esisodwa. Ku-risk ngampela, because umuntu uma engakudubula from kwi-crowd, uzokhomba ba kugcwele. Yeah, uzothi ba 30 plus thousand yabantu. Kunzima ngampela, as much as kusijabulisa ukubona abantu bejabule mawushaya umculo or baphefomela, but ukuba kuleyo position nje, ukuzifaka phakathi kwalabo bantu, kunzima ngampela, kunzima, because not ukuthi wonke umuntu osuke lapho usuke ekuthanda ngampela. Omunye usuke eze for elinye artist, omunye uze, yabo. So ngeke baze bakuthande, nalokuthi usuke u-expose nje to ingozi nje in general. So umuntu oyisitha naye kulula kabi ukuthi uma uphostile ukuthi kusasa ngiyadlala eSoweto ngesikhathi esiso, ahlele izinto zakhe ihambe kahle. Hayi, uyazi nje ukuthi hayi, kuba umsebenzi olula kabi loyo, yabo. Eish, yeah, so kunzima mfethu, umsebenzi wethu unzima kakhulu, but siyawuthanda. So somisa kanjani? Kumele kube khona abantu abawenzayo, because abantu bayawudinga umlayezo, bayadinga ukugqugquzeleka e-life-ini, bayayidinga i-direction. Abanye abantu bayadinga ukwazi ukuthi le nkinga engibhekene nayo angingedwa mfethu, because omunye umuntu uyathula, ethuliswa ukuthi ucabanga ukuthi hey, abantu bazothini nje, angikaze ngezwa umuntu ethi unenkinga eso, yabo. Kanti mase uqala ukukhuluma ngayo, iqala iba yi-norm, kuba lula ukuthi sikhulume ngayo, bese kuqhamuka ama-solutions, yabo. So izinto ezikanjalo nje mfethu, umuntu nomuntu emhlabeni nomsebenzi wakhe. Yeah, ngeke silibalekele ilanga ekugcineni mfethu. Ekugcineni ilanga lakho lizofika. Yeah, mase lifikile, hhayi, siyakukhalela khalela baba. Wena uma ubhekile umsebenzi wakho la empilweni yini? Mina, ha, mina definitely mfethu, kulezi zinto esengiyibalile in terms of umculo, mina kuyoshiya umlayezo, kuzogqugquzela ukuphana futhi nje nangama-solution, yabo. Singathi ama-solution, rather ama-recommendations, ukuthi mfethu, mina ngibona ukuthi makubheda kanje, asibambisaneni siye ngapha, makuthi ngapha senzeni kanje, nanokuthi awedwa mfethu, sonke asibone noma kubheda ngakuthina, but masisonke mfethu, uneshumi ngino-R2 kuzoba better, yabo. Yeah, so ngiyilowo muntu nje mina, ukholelwa kakhulu futhi ekusizaneni, yabo, to be there nje for abantu. Abanye abantu-ke benza i-mistake yokuthi uma uthi uma utshela umuntu ukuthi, "Ah mfethu, mina mfethu, I'm there for you, ungithinte," bese ayatshela ukuthi usuke ucabanga ukuthi kukhulunywa ngemali kuphela. Next week useyakuthinta umuntu, uthi, "Hey, kuse Yeah, ngiyakutshela. Angiboleke phela leya mpahla." Mase uthi awunayo, bese ethi, "Awu, what, wena you'll always be there for me nje." But kangasho kanjalo mfethu, ziningi kabi iy'nkinga, because nabantu abanemali baney'nkinga ey'ningi mfethu. Ziningi iy'nkinga, awukwazi ukuthi inkinga nje imali kuphela, yabo. Yeah, so yeah, ileyo nto nje. Mina mfethu ngiyilowo mculi ufuna ukudlulisa umlayezo obalulekile, umlayezo ozosiza, umlayezo ozokwakha. I believe that's what I'm here for. Mhlawumbe ngabe sengingafa-ke if Eish, mawuqedile. if bengingenzi into e-right, ngeke kwazi, yeah. Yeah, as wena as u-Anzo, like umuntu spiritual, mawubhekile iy'nkinga as a youth, like intsha yethu, yini ngokubona kwakho, point of view yakho, asikuphikisi, ingalinge nimphikise. Inkinga? Yeah, ubona ukuthi into ebhayizisa i-youth. Ziningi mfethu, ziningi. Abantu kanye nalezi. Mhlawumbe ezinye ngingazishiya, but then obviously mfethu, we living ey'khathini ey'sheshayo, lesikhathi siyashesha. There's a lot of things ezenzakalayo ey'mpilweni zethu mfethu. We are exposed to izinto ey'ningi. For instance, ukuba exposed to i-technology kuyinto enhle, kuyinto embi futhi, because uma uthi uyabheka, ngaba nengane nje manje, thola ukuthi by 11 12 sikwazi ukunavigate ifone throughout, maybe better than wena. Ewe. Yabo, igcina isihlangana nezinto engamele ihlangane nazo kuleso sikhathi leso. Yabo, ingane once yaba exposed to lezo zinto lezo, sekubuildeka izinto ey'wrong, fana nokuthi sibona isidingo sokuthi awukwazi ukungishaya, ngihlukumeza uma wenza kanje. Or yabo nje, so like khona izinto ezi-right uba exposed to zona izingane, nezinto ezi-wrong, yabo. So intsha mfethu i-exposed to izinto ey'bhedayo, but the most thing, the most problem engibona i-worse mina is alcohol. Hey. Alcohol is a problem kwintsha. Very big one. And then because alcohol mfethu, uma ungena-discipline, izokutreat the way uyitreat ngakhona. Yeah, that's why mina nginokubona ama-brand wethu nje wala eMzansi we-alcohol, abanye abantu bawabukela phansi, bethi ayi, leya yabothozana kwasha kwacima. Bese mhlawumbe ufikele ey'ndaweni ey'fana nakoMaboneng, thole iy'ngane ey'grand ziyishayela leyo mpahla, ziyi-grand. Mina ngazi abantu aba-grand vele abashayela le mpahla e-local. Akade bayishaya, but ba-grand. Why? Because bayabuhlonipha utshwala, nabo bubuyisa leyo nhlonipho back. But uma uzoba umdlwembe nje, uphuza utshwala is umdlwembe, then-ke nabo buzokwenza umdlwembe, yabo. Yeah, so utshwala kuyinkinga mfethu, kuyasibambezela. Asispendi isikhathi esiningi kuma-career wethu or nje ukuthi siyaphi, i-direction yethu, asispendi isikhathi, kuyasibambezela utshwala. Bese kube iy'ntombi-ke futhi, umjolo ithi. Into zakho-ke. Umjolo. Umjolo yabambezela. I feel like umjolo mfethu kwintsha, umjolo eyi, ukuyabona mfethu ukuthi uma ungacompara intsha nabantu bakudala, intsha manje iney'nkinga ey'ningi kuma-relationship indlela abantu abadala. Uma ubeka umuntu omncane nomuntu omdala la, ngabe ngathi lo omncane uye omdala mase kuxoxa, une-experience undlula uma wakhe ukuthi, "Hey, ngeke ungitshele ngomjolo mina, lalela." Jwayele dating. Kade ngigudla. Like useyazi, sekanelungelo lokuthi 50% abantu besilisa abekho right because usetry abantu abaningi kabi. Yeyi wena, Anzi, uzoboshwa wena. No, ngikhuluma iqiniso. Wena. No, like iqiniso ngampela, iqiniso, isikhathi samanje nesakudala sisafana. Ne. That's why manje kubuye ibe inkinga relationship, kuyinkinga nje ukuba kwi-relationship ungenamandla, kuyinkinga. Yo, awuyibambe kancane, awubahlepha uyabahlepha. Yeah, kuyinkinga, kuyakubambezela. Kuyinkinga futhi ukuba kwi-relationship ungakaphumeleli, because I feel like i-relationship on its own idinga i-focus, yabo. I-career yakho idinga i-focus, awukwazi ukwenza kokubili ngesikhathi esisodwa. Awukwazi ukwenza kokubili ngesikhathi esisodwa, uthola intombi eyodwa, but then futhi kunzima futhi ukuthola intombi eyodwa e-right Kahle emhlabeni ezokulinda kunzima. Ezokulinda ukuthi nikhule, niphumelele nonke. Akulula mfethu, awona ukuthi intsha ibhekene nezinto ey'ningi. Eish. Ziningi, and manje akulula ukuthi ubuyisele intsha emuva, uthi let's go back siyobona ukuthi Ogogo nomkhulu babenza kanjani, or what was the whole purpose yokushelana? Because zikhona izathu ukuthi kwakuyini ukushelana. But ngeke kusenzeka manje. Asisashelani. Ngeke, awu, manje mfethu, ngeke nje ubone umuntu la, because kudala, mfethu, sasikwazi ukuthi siphume kiwe emthonjeni, kuthiwa kuyoshela iy'ntombi, zokho amanzi aphuma niyoshela. Yeah, and kwakumnandi, mfethu, ukushela iy'ntombi ngobuningi, yabo, because the whole point was to learn umuntu wesifazane, ukuthi umuntu o-right umthola kanjani, hhayi ukuthi bowushela iy'ntombi ey'ningi ngoba naku ufuna ukuba yi-player, ukuthi ngiyifuna zonke. Cha, kwaku ukuzama ukuthola umuntu o-right out of bonke labo bantu. Yabo, yeah, ingakho isikhathi esiningi abantu abadala babengenelela kudala. Indaba yomjolo bengenelela abantu abadala kangangokuthi kumele umise iduku uma usuthola intombi, kumele ube at a certain age nje, kumele ube nelawu lakhe, ilawu, i-room elingaphandle. Lawo. Ya, masunelawu, siyafika isikhathi sakhona ukuthi sekuyisikhathi esi-right-ke sokuthi ungaba nelawu manje. Mhlampe 18, 19 kuyaphezulu le, ube nelawu, singayifaka-ke intombi, but inesikhathi esi-specific nakhona. Intombi uyifaka ebusuku ngo-4 ekuseni, kumele ibe isihambile. Ya, ya, ngo-4 ekuseni, because nayo kuba kumele babone ukuthi ayikho, yabo. Kwakuyinto kanjalo. Ntombi iqhamuka ngasemva kwendlu, ayingeni nje egeyithini nje, gulukudele nje. Ngiyabona ukuthi kwakusene-respect, yonke lento yayisenziwa ngenhlonipho, kwakusenovalo lokuthi angikwazi ukuthi ngavele ngikukhulelise because kuyicala elibovu. Manje, mfethu, awu, awu, noma ungasahlawulanga. Noma kuphi, nasepakini. Ya, noma ungasahlawulanga, because manje kwayona ukuhlawula lokho nje, se concept yakhona nje seyilahliwe. Because omunye uvela abo abanye abantu bafuna ukuhlawula ngokubona isimo sakulowo movie. Ah, ngeke baba, ngeke. Mhlawumbe laba ama-artist amaningi akhulelisa iy'ntombi engashadile, angakutshela iy'tori ey'hlukene ukuthi nangahlawulisa imali engaka, nangahlawulisa imali engaka, because babheka wena ukuthi, ah, inkabi ime kahle, ngeke. Inkabi, hayi. Ayize la. But then also i-point kwakungelona lelo ukuhlawulwa, kwakukuxolisa ukumosha ingane yabantu, ukuthi manje imele izinto, sekumele ibheke lokhu. Uyabo leyo nto leyo, lokho kuzwana lokho ukuthi siyaxolisa, sizohlawula for ukumosha la ekhaya. So it had nothing to do ukuthi kumele kube isizumbulu ukubheka umuntu kanje. Hayi, ukwazi ukuqala ngomuntu ukuthi hhayi-ke, ngoba wena uyi-millionaire, siyacela usinike noma i-half a meter, kodwa uthi uzoxolisa. Hayi. Yabo, so yeah, ziningi, mfethu, izinto ey'moshekile esingeke sisakwazi ukuyilungisa, sibuyele esimeni, yeah. And angeke sicede ngazo-ke lezo zinto lezo. Ya, ngeke. Bamoshekile, ayikho into abahlule noJesu labantu. Ya, ungazama, yabo, mfethu, kufana nabantu abafana nabo, abantu abafana nabo Sjava, yabo. He's playing i-role yakhe ngendlela yakhe, mfethu. Khona umehluko akawenzayo, even though kungeke uze ube mkhulu phela compared to i-country yonke, but ukhona umehluko akawenzayo, cause mawuthi uyabheka manje, especially uSjava naye uBig Zulu, like we saw abantu oKabza the Small rocking Brentwood. Facts. Now impact. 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 Inkabi wethu. Dala if nje mhlambe abazange bayenze ibe cool leyo mpahla leyo, usazohlekwa nje mawugqoka uBrentwood, because kwazi ukuthi ibhuku lamaqaba. Uyabo, bowusengahlekwa kulula ukuthi kuthiwa, uyabo. Right now kulula kabi uku-rock umqhele, mfethu, ushayele umsonko wakho bese uvala ngomqhele ekhanda. Because there are people abakubonisile ukuthi le nto le, mfethu, i-possible. So uyabonayo manje ukuthi bawenza umehluko, but look at the way benza ngakhona. Bafike ba-blende in nentsha. Bethi mase bangenile, bathe haxa, sebakwazi ukuthi bathole i-attention yentsha, bese bayababonisa-ke ukuthi lento yenziwa kanje. Into eyenza ukuthi kube nzima ukuthi intsha ithathe into yakudala, uma uyifundisa into e-right yakudala, ukuthi ufuna ukuyikhipha the way ingakhona, the way yayenziwa ngakhona kudala. So abantu bevele bethi, ah no, phela kusesiko kudala, manje iy'khathi y'shintshile, yabo. But ezinye izinto, mfethu, into uma iyinhle iyohlezi iyinhle, noma kuthiwe yakudala kanjani. Iyohlezi iyinhle. So awukwazi ukuthi Angeke mfethu, ngeke ngisakwazi ukuyenza leyo nto ngoba indala, but yinhle. So Yinto msana. yeah, into ekumele ishintshe i-approach ofundisa ngayo intsha manje ukuthi lento siyenza kanjani, uyi-implementa kanjani kulesikhathi sakho manje ophila kuso manje. Uyabo, and it's the only way we can win, mfethu, kwenza umehluko kwi-youth. Uyayibona lento It's leyo? the only way. Because enye into engifuna ukuyazi ukuthi le drip man, le attire imanzi bafethu, niyenzela amasimba, niyenzela ezinye izinto ezingayenziwa. Mara yonke into esemhlabeni icala somewhere. Definitely. Unayo i-history nyana ngale attire ukuthi icala va, igcoka abobani, nifundephi? Isibambo siphosele emoyeni. Ah, ngizobe ngiqamba amanga mfethu, ngizobe ngiqamba amanga uma ngingathi ngiyayazi. And also uma uthi abheka mfethu, lento mina ngicabanga ukuthi indawo yama-drip nje comes for ukuhluka kwama-drip comes from obviously tribalism, ukukhulela ey'ndaweni ey'hlukahlukene, kuba ney'godi ukuthi inkabi yaseLimpopo believes kwi-drip ehlukile to inkabi yase-KZN. Yabona, i-KZN bagqokela ama-abita o-Brentwood mfethu. Zisuka like, ngifuna ukwazi leyo youth zibuya kubobani le style? Obviously ihamba kanje, angithi, like from generation to generation, because uzothi i-vintage ibuya kuba kubantu bakudala, but abantu bakudala bayithatha futhi iphinde ibuyele kubantu nje abaqhamuka nendaba yokuthunga indwangu, uyabo, yibo nje impela abaqhamuka naleyo mpahla leyo. Singasho ukuthi ya, ondlebe ikhanya ilanga, sure, bayithatha i-credit lapho, bayithatha i-credit lapho. But as far as imvunulo mfethu, hayi, imvunulo ke hayi, just comes from ukuthi wena uphumaphi, yabo, yeah, leyo nto. Brentwood kahle kahle bana abantu bayazi. Laphesheya, yeah, cabanga. Sharp. Ngithi cabanga khose laphesheya ilokhuzane abo, like even nabo in even went to entweni. No, I'm not sure about i-Brentwood ukuthi yaphesheya na. I was actually referencing to isicathulo, isicathulo esiqokwa uBig Zulu kakhulu, angisakhumbuli ukuthi yini nazo saphesheya. Remember, uze wayaphesheya impela where bamnika khona isicathulo sokuqala ababesikhandile laphayana ukuthi before balethe icathulo ngapha, he's gonna be the first one as i-ambassador to rock that shoe. Uyabo, but then masuyibuyisa ngapha inomthelela kakhulu kubantu basemakhaya. Yeah, inomthelela kakhulu, but into yaphesheya, so I'm guessing nje ukuthi kuya nange-taste yakuleyo ndawo bese kugcina sekuyinto edumile. Amabhruku ey'nkabi. Uyabo. Ama-hitman kahle kahle. Yabo, but manje sekuhlukile-ke. Seyishaya noma ubani ne? Seyishaya noma ngawubani. Vele le vele bengifuna ukubuza, yabo, ibutho lezi zinto lezi uyazazi? Also enye into kumele uyazi mfethu ukuthi awukwazi ukwazi yonke into, yabo. Kuyenzeka ukuthi omunye umuntu kuzwakala engathi, yabo, uyazi yonke into, yabo. Nginalo ulwazi, but yeah, ngeke ngithi ngazi konke. Angeke vele. Yeah. Ne? Yeah. Because yiyo manje into ngathi edominate ku-industry and mina nizibiza iy'nkabi. Why nizibiza iy'nkabi kahle kahle? Because nama-hit maker. Yeah, so leyo concept leyo yenkabi started with mina no Big Zulu. Back then we used to, cause sikhulele eVaal no Big Zulu. So bekuyinkabi yami nje from kudala. He came to me ne-concept ethi hey, ngifuna sishaye ilokhuzane, inkabi, inkabi rap. Yeah, wathi ngifuna sishaye inkabi rap. Hayi, ngambuza mina ukuthi uchaza ukuthini mawathi inkabi rap, inkabi rap ke kuzabe kuyinto enjani? Then waseyinaba-ke ukuthi njengoba thina siyabantu abaphuma ngale emakhaya, obviously umculo wethu will be mixing icathamiya, omaskandi kanje, izinto ey'kanjalo. So-ke yena-ke back then he was a core rapper ngaleso sikhathi ukhuluma leyo nto, he's a core rapper. Mina I'm in the process yo-polisha ama-vocals wami, ngiloku ngirapha. So ngaba nesandla kakhulu ukuthi ngimsize lapho ukuthi siyikhande le nto, siyiblende in kube inkabi, inkabi rap, yabo. Then igama elithi nkabi ke, it's not really ukuthi usuyi-hitman or kwashakacini. Inkabi fana no eish, lama term wenu nje okubizana la elokishini. Mfethu. Like yeah, mfowethu, I choose, yeah, yeah, nabo my nigga, yeah, lezo mpahla lezo. But then i-term yethu thina nje yase, yeah, like nkabi yami, yabo. Because akuyona i-term yokuthi kumele uze ube umZulu or kumele uze ube uqhamuke e-KZN. Ngiyahlala like uJava uyakwazi ukuthi akhulumele nenkabi yakhe, ekhulumela isilungu kuphela, ayibize ngenkabi yakhe. Athi, "Hey nkabi, kwawukuthi kwawukuthi." Yabo, yeah. So yileyo term nje ukuthi ngifeel comfortable ukuthi ngi-address ngale ndlela. Yebo, leyo ndaba leyo. Yeah. But then nge-term yakho, that's what I'm saying. Uma ngabe wena u-choose, that's what I'm saying ke ku. Nkabi way. But yeah, nkabi level. Yeah. Ne, ngale ngale sijampile kancane ku-music, yabo. Eyiphi ingoma eyenza u-Anzo ufila ngathi le ngoma le yengenzile? Ingoma yami yenza ubuntu, I don't know. But then also ingoma yokuqala ke mhlawumbe yawenza umehluko kakhulu was Ezakudala. Igama lengoma Ezakudala. Ingoma enga I was ngangi kwi competition in Red Bull 10K challenge, Red Bull Back to the City. I think it was back then 2014, if not 2015, angisakhumbuli. Yeah. Leyo ngoma, out of ingoma engangiziselectile ukucompete ngazo, ingoma engawina ngayo final leyo. Against enye inkabi yami bathi uProject wase Newcastle. He was hot. He was a hot superstar ke, lezi inkabi ejivayo ke stage. Lava way. Enqumayo, yeah. Yanquma ngapha ngapha, uyajiva, uchaza abantu. Vele ngadonsa leya ngoma, leya ngoma ke vele nje yakhohlwa, kuyaginqikwa nje lapha. Kuyawela. Kuyaginqika. So yeah, ingoma engahlangana eyangenza ukuthi ngihlangane noSjava. Ingoma engawina ngayo Back to the City. Oh yeah, ingoma eyaqala izinto basically, yeah. So go wina Back to the City. Yeah, Red Bull challenge, yeah. Ne, shout out to Red Bull. Yeah, ngawuthola. Yabo. So ngifuna ungitshele nge man Sjava, yabo. Thina simazele engomeni, yabo. Yeah. Thina sicela usitshele ngaye. Yebo, ukuthi ukufundiseni into ongayishare kufundise yona. Oh yeah, basically le nkabi ngihlangane ku Facebook ke. Yeah, Facebook. Ngangihlala eJeep edown back then. Wayehlala khona ngase-Jeep, but he was spending isikhathi, or he was living eMalvern, like life yakhe yonke uhlala eMalvern. And then but isikhathi esiningi bekaspenda etown la bekuhlala khona o-MT no-Raf. So wangithi apha ku-Facebook, washo ukuthi, "Yo mfethu, khona enye inkabi yami engizwisa ingoma yakho inzima, bengingathanda ukuthi sihlangane sisipane," yabo. Bengingamazi ngaleso sikhathi because igama lakhe bekuJabulani Sihle Hadebe on Facebook, yabo. And wayengakazi as umculo, wayengakazi akhiphe umculo vele, yabo. Ngangimazi as i-actor futhi back then, yabo. So we met nje, relationship yaqala kanjalo, and umuntu oyi-visionary ke, umuntu ukuthi uma uhleli naye, because back then mangicabanga manje into esiyenzayo, into esakhuluma ngayo back then, indaba yokuthi let's focus on isintu, let's address ama-message wethu ngendlela yesintu, indlela esizoba comfortable or ezophuma right ngayo. Leyo lokhuzana leyo, it's something we've been talking about for years, mina naye, yabo, for years, isikhathi esiningi. So relationship yami naye i-more about umculo isikhathi esiningi, yabo, nokudlela inyama ke nje after kusebenza sila ma every time we meet for umsebenzi, most of, like all the time we meet for umsebenzi, then afterwards ke ya sidlela inyama kwamayimayi, bese sithola isikhathi sokuxoxa ukuthi hhayi ke nkabi yami, mina ngibona ukuthi nayo i-direction esingayithatha from now on, yabo. Umuntu osizanayo kakhulu, umuntu okholelwayo futhi ekutheni mayebona ithalente elisha afake isandla ukuthi, "Hey mfethu, awuthi ngithi anginawo amandla nami, but ngizothi nje ukuthi nawe ugqugquzeleke ukuthi uqhubeke," yabo, because sometimes izinto mazingenzeki for isikhathi eside, ugcina ufile ngathi ayish, noma ngathi uyayeka. So him as isinamuva, as umuntu ophumelele sekamdala, he relates more kulezo zinto ukuthi kuyadingeka ukuthi umuntu uma elokhu enza into eyodwa for isikhathi eside, ubuye uqhamuke ukuthi kum-encourage to give him or her leyo hope ukuthi khululeka, by ukuthi bambone or simbone thina eqhamuka, afikile azovakasha, athi, "Angilalelise iy'ngoma zakho." It gives hope ukuthi kahle kahle mfethu lento isengenzeka, yabo. But makulokhu kungenzeki lutho isikhathi eside, lokhu ufukuza nje, you end up feeling like awuyindawo, yabo, izinto ey'kanjalo. So uyakholelwa kulezo zinto, uyakholelwa ekutheni Uwumuntu ohlezi umthole uhlala eMalvern isikhathi esiningi, most of the times, yeah, uhlala eMalvern because ukhulele khona. Yeah, mayevuka nje ekuseni from la akahlala khona emasababsini, uyela kwamayima, nokumthola kwamayima ngo-10 a.m. azodla inyama. Yeah. Then also mthola ko-Bram, because you need to also understand ukuthi uSjava uyi-rapper before umculi. So ilo mrap umthola emgwaqeni kuma-cypher, yabo. Yeah, mthola noStilo Magolide. Even now mina ngaye ngaye eBram, ngamfica bedlala olokhuzana o-Young Thug eBram ngo-11 ebusuku, 11 p.m., bayatrapha laphana noStilo Magolide. Ngasho ukuthi yabona ukuthi lento iyayiphila, yabo, akuyona nje into akayenzela for i-screen or something. So yeah, uwumuntu kanjalo nje mfethu. I-relationship yami naye nokusizana phana direction, ukuthi no, ngifile ngathi asinyakaze kanje, ngifile ngathi asiye le, yabo. Yeah, oh, 3310. I-EP. Ngifuna ngale project, yabo. Yini inspire lo project? Bekwenzakalani? Because ngiyazi as ama-artist sendlule ey'ntweni ezinzima kabi ukuze sibhale izinto ezizopholisa abanye abantu. Yabo, so ngithi ngifuna usithathe sifake kuma-lyrics waleyo album, usitshele. Iy'tori zasekhaya, zasemakhaya, izinto engiy'bonile from emakhaya to now, ithi ngingasho ukuthi emakhaya nje kuphela. So the reason ngiyibize ukuthi 3310 nje, it's because postal code yala ngiphuma khona i-3310. Yeah, so yonke into engiyikhulumayo laphayana, it's really more about into engiyifundele emakhaya. And one of my favorites, one of, ngeke ngisho ukuthi mhlambe khona engiyithanda kakhulu ukudlula enye, khona ingoma ekuthiwa i-Why. Yeah, i-Why, something like konke lokhu iphutha likababa, konke lokhu iphutha likamama, manje abasekho kuhlupheka mina, zonke izono zabo seziwela kumina. Why mina, why mina, le nkinga ngizoyilungisa ngani mina, ngani mina baba? Why mina, why mina, kumele ngisho ngingazazi mina, ngingazazi mina mama. Yabo, basically nje ikhuluma, yeah, khuluma about nje ingane crying for ukuthi iy'nkinga ziwela kuyo manje. Iy'nkinga-ke ngikhuluma ngokuthi it could be iy'nkinga zasemsamo, it could be iy'nkinga nje in general, because ungasala uyi-first born kini, kushona abazali, usale unenkinga yama-siblings aza ngasemuva ukuthi kumele akhuliswe wuwe, yabo. Iy'nkinga zabazali isikhathi esiningi it could be ama-secrets, abazali bagcina ama-secret, yonke into, izono zabazali igcina ziwela kuwena, yabo. Also into eyangenza ukuthi ngiyibhale leya ngoma was because there's someone that I'm very close to, ongesona isihlobo. I'm just really, I got close to that person because ngazinikela ekutheni ngimsize ngezinye izinto enginolwazi ngazo, ngoba usemncane yena, ngangimsiza. So I was seeing impilo yakhe ukuthi basically nje she's going through izinto ey'shiywe abazali, amaphutha abazali, yabo. Uyabona ukuthi ekuqaleni kwakhe nje uku-exist-a akakaze ayithole injabulo ngokuphelele. She's been fixing iy'nkinga zabazali, uyabo. So yinto eya-encourage ingoma nje, yabona, ukuthi ngiyabona ngiphila naye lo muntu, impilo yakhe ngiyayibona ukuthi damn, ayihambi kahle. Yeah, fair. And kunzima mfethu ukusolva into eshiwo umuntu ongasekho. Kunzima. Kufana nokuthola isibongo or ukuthola ipasi, kufana nokuthola ipasi ushonelwe abazali ungazi, because kusafuneka phela i-reference yomzali. Mhlampe ungenaso nesitifiketi, kumele uyoshaya ipasi, kunzima if umama nobaba akekho, abekho, yeah. Or azikho ney'hlobo futhi, yabo, yeah. So yeah, enye one of ezinye iy'ngoma engiy'thandayo, umfowethu. Mfethu ngiyamthanda because naye uya-relate to izinto ey'ningi engike ngabona. And for umfowethu, we went back home. Njengoba ngikutshela ukuthi uSjava uyi-visionary, he's the one who was helping me putting together i-idea yomfowethu, yabo. Because uyakubuza yena ukuthi ufuna ukwenzani, what's your idea? Mawulalela ingoma yakho ufuna ukwenzani? Mase uma umcacisela ukuthi ufuna ukwenzani, he then helps you ukuthi niyibumbe kahle niyikhande. Then he came with an idea yokuthi let's go shoot it kini, ngakini straight. Mangithi kithi angisho ukuthi mhlampe ngikhulele la eSoweto eDiepkloof, then we end up shooting ePimville kaikai. No, la ukuthi kithi kula siyashutha la ngenzansi. Yeah. And then sathola omunye umuzi esashutha kuwo, kwaqondana nje, kuyabona izinto mawuzenza ngesikhathi mfethu, kuba nezibusiso phakathi, yabo. Kwaqondana sathola umndeni ohambiselana straight nale story engisisho engomeni. So we just decided ukuthi some of ama-character senze bona kube yibo ama-character laphayana, because ikhona nje i-character yomunye usisi oyinesi laphayana, phakathi esitorini, uyasiza. And mawuthi uyabheka i-reality kubo, uyasiza futhi, uyabo. So isitori savele sagcina saphenduka kwaba into engathi into yangempela, kanti isitori nje kwakuyi-fiction from mina, ngiyisebenzisela ama-experience ahlukahlukene engike ngawabona ey'ndaweni. But kwenzeka nje inhlanhla ukuthi sathi siyekhaya, because we started by going siyo-scout iy'ndawo. Sahamba saya e-KZN, sayo-scout iy'ndawo ukuthi siyahamba namhlanje, siyabuya the following day, then-ke siphinde sihambe futhi sibuyele e-KZN the following day, like shuthi 3 days silokhu sithi Up and down. Yeah. So uyabona ukuthi we're very invested ekwenzeni sure ukuthi leya music video comes out ngendlela e-right, yabo. Yeah, definitely. Igama le project 3310 EP, tholakala everywhere, Spotify yatholakala, iTunes yatholakala, yonke indawo, YouTube. Ama feature I have uMzulu Phaqa, naye vele ungenhla, first song, ngibiza ngomthandazo, sivula ngomthandazo kwi-project vele. Yeah, and then we have uSjava kwizimpi. Izimpi ke it's just a song mfethu, ibuyela kulezi zinto esasikhuluma ngazo masiqala ukuhlangana. Ngithe uma ngimcela i-feature, ngavele ngamnika i-beats, ngathi ngicela i-feature, then wahamba futhi wayenza namhla, wathi uyafika e-studio, ngathi wathela, wafika kahle, ngifuna i-chorus la. Then waqhamukela ne-chorus yena, walifaka ngaleso sikhathi. Ngamtshela ngathi, "Hayi, mina kusazomele ngibuyele ekhaya ngiyobhala, because ngeke," ngathi, "linzima kakhulu, ngikwazi ukulibhalela on the spot," yabo. So kwayena nje to actually remember into esasikhuluma ngayo years back, ezoyifaka engomeni, it was very remarkable for me. Kuyabonisa ukuthi yonke into akayishoyo isuke iyimina, so engadluli nje just to sound smart or something, yabo. Yeah, it's him engimfeaturile, uSjava, uMzulu Phaqa no-Aubrey Qwana kumngani wakho. Umngani wakho naye is one of my favorite songs. Yeah, one of my favorite. Ngiyayithanda leya ngoma because ukukhandeka kwayo was a bit weird. Umnikazi we-beat uBrave posted a beat ku-Facebook, ngalibona i-beat, ngalizwa, ngalithanda, kanti no-Aubrey uzolibona naye alizwe because waliposta ku-Facebook naku-Instagram. Aubrey walizwa naye, wakhomenta, wathi uyalifuna. Ngalizwa nami, ngathi ngiyalifuna. So sekumele manje akhetheke, and obviously Aubrey was a bigger artist than me. But ngaqinisa ikhanda, ngathi ngiyalifuna nami le beat, ngeke kwenzeke lokho, yabona. Kwaba ukuthi awufethu nokuthi silokhu silwelana ne-beat. I came with i-concept, ngamthinta ocingweni, ngathi, "Kabi yami, nokuthi silokhu silibanga le beat kanjena, nayo i-concept, yasigibele phezu kwayo." Wafika nje on the spot e-studio, ngathi ngimthinta, wathi, "Ha, bekade ngiyabheka." Wavela e-studio, washesha kabi, wafika ngirekhodi i-chorus vele, bayiqeda nje ukushaya i-main vocal lapha, wabe efaka i-backing yena on the spot lapho, ingoma iyashesha, wabe ebhala i-verse fast. Grr, kwaphela, ngabe ngifake i-verse nami, ingoma yashisa, kwamnandi, yabo. Abonakala ukuthi ukubambisana kwesinye isikhathi kubalulekile, because bangisalulwela ya, yabo, mhlawumbe sasogcina sesixabana singasazwani. Yeah. I like ijozi neliphethe ezingene vibe. Ah, Like uwe Aubrey, Black Diamond, like like Musiholiq, like bafethu nenza amasebe. Ya, kuseyiyo nje sense ukubambisana mfethu leyo, ukuthi because even noma uzobona and ayibona le movement, i-movement enkulu Phakathi inama-movement futhi phakathi, because there's i-Bigville, there's Nambithi, there's abanye abantu, yabo. So there's groups within, because there's all Black Diamonds phakathi, there's Obriqwana, because i-Black Diamonds mayiyoperforma Kai somewhere uyithola ihamba no-Aubrey, also killing it too, yabo. Even though angabhukwanga la, he's there killing it, or he's there supporting them. Yeah. So uyabona leyo movement nje yenza ukuthi kube strong kanjani as a unit, yabo. Yeah, of which is mina I still feel like if we really had something like that eSoweto, izinto ey'fana nabo-Kasi Rap would be very far manje. If bekungasiki into yokuthi omunye nomunye ufuna ukuphumela phambili ukudlula omunye. Bane nje kwaba into eso ukuthi mfethu, ngiyazi ukuthi usibani bani uyashisa nosibani bani uyashisa, so uma ngithole lo ngiyazi ukuthi ngithole lo. Okungabi nomona futhi ukuthi mfethu mawubiziwe, mhlawumbe ubizwe endaweni ehlukile, let's say mhlawumbe ubizwe eMpumalanga, uhlale eSoweto, wenza iKasi Rap. The whole point wenza sure ukuthi genre as a whole iba strong and iba ne-impact ngaphandle. So what you do, ubiza iy'nkabi zakho oy'thembayo osebenza nazo. Yeah, ulanda iy'nkabi zakho, niyakhona le eMpumalanga, niyohlasela, because kumele nishiye, kumele nishiye i-mark laphana, nishiye mfethu into ezosala ibagqugquzela nabo ukuthi befuna ukwenza iKasi Rap, because what they see there is something very beautiful ene-unity phakathi. Nabo besale begqugquzeleka ukuthi sifuna ukuyenza le mpahla. Ngiyangithola. Ngiyangithola. So the whole point before imali is to spread the whole thing nje yethu as a whole. Yeah, because vele into efanayo, yabo, mara kahle kahle ngifuna uku-clarify wena andi 1020. Yeah. Asitshele kabanzi ngo-2020 ukuthi kuhambani, kuthole kanjani. Yeah, well, ngathini, i-1020 ithole mina, or rather ithole thina sesikhona vele. Because already we were already recording together before nje kuze kuba ne-company ekuthiwa soba kuyo, yabo. Yeah. So it goes back ekutheni nje kade ngaqala ukusebenza noSjava. Bekuyinto ukuthi ke bengiqala ukuhlangana abanye, yabo. Like abo Yolanda, abo Nusem, yabo, bomzukulu, izinto ey'kanjalo, yabo. Ama-artist nje bengiqala ukuwahlangana. But as far as abo Raf nabo Sjava, abantu bese sengisebenza nabo. Remember, we also did i-Eweni. Yeah, umzukulu, that's where I saw umzukulu khona. Also did i-Eweni for i-album yakaSjava Umqhele. Yeah, akawukhipha the time asasayiniwe. Yeah, so it's been something ekwi-process vele. So sithe masisayinwa nje, sisayinwa sekunomculo existayo vele. Yeah, sure. Yeah, because nge-lockdown yokuqala we went to Durban siyo-record. Some of my songs ezikwi-project yami ngazirekhoda khona eThekwini ngaleso sikhathi. Yeah. So into kanjalo nje, yeah, building kanjalo. Ne, abana bekuthi 1020 uwe Sjava. Yeah, yimi Sjava, ama artist nje yimi Sjava, uNusem, Yolanda kuphumile ke. Uphumile. Yeah. Emenzeni mntana? Lutho yazi, obviously mfethu ama direction masufuna ukukhula ngendlela ehlukile, it happens, yabo. Yeah, there's no bad blood, we still talk, we still work futhi together. Yeah. Ngaleyo ndlela, yeah, there's nothing wrong. It's just a matter ukuthi masufuna ukwenza or maybe masufuna ukuzenzela izinto. Yeah, kuyenzeka. Yeah. Yeah, ne, because then uthothi phela wena uyashisa. Mdala ushisa. Sukela inkathi sila race. Like mdala uvutha bhe ushisa amalanga. So into ofuna amapha amanye ama-label ake approach, amapha amanye ake wasipana nawo. Uwona le ntwana ngama-label or wazi? Ayikho neyodwa label yake nga-approach. Ushisa kanje? But also must understand ukuthi ukushisa alone akukho enough. Yeah, facts. Yeah. Because kumele understand ukuthi mawuzolokhuza uzosayinwa umuntu, especially most of ama company, ama owner awaculi. Bona babheke i-sense ye-business ukuthi makuthiwa la eSoweto amakota athengiswa kakhulu. Wena bese uyaqhamuka ukuthi ngizophusha amazambane, or let me not say amazambane, qhamuka ukuthi uzophusha something else nje ehlukile kunamakota. Ku-different kunjalo-ke nasentweni nakwi-label, ukuthi label uma isabona into entsha enganabufakazi ukuthi izosebenza leyo nto, it's hard for them to say, "Woza la, siyakufuna," because abanabo ubufakazi ukuthi izobuyisa nayo imali yabo na, cause i-priority yabo ibhizinisi. Abanandaba ukuthi wena unswempu, uvunywe esilahesi or kwasha wacima, yeah. Kuyavunywa yini le nto kuqala? Yeah, so it takes, angazi, businessman onjani mfethu ukuthi avele athathe ama-artist angadumile, anesitayela esingakaze sababika, athi, "Khululekani, ngizoriska, ngikhiphe imali yami, sobona ukuthi kwenzakalani." No, it's not easy. Wonke umuntu owenza ibhizinisi ufuna ukuthi kwenze i-sense, ukuthi mfethu, mina ngifuna into enobufakazi ukuthi izongibuyisela imali yami, because imali yami le ngiyikhipha la. Akudlalwa-ke la. Yeah, so wena ama-raps wakho usazobhala amanye, awapheli, imali yami hambile hambile then, yabo. So bekungelula vele for ama-label ukuthi angibuke nje mina ngaleso sikhathi, yabo. Bekungelula, ya. But ukuthi uthole ukuthi bakubona uhamba no, ah, noSjava, bayabona ukuthi hayi, awuthethu, hayi, semnandi. So from wena ingalabezi-ke ibhoza-ke uphathe istrada, what more must you expect? From me? Yeah. Obvious mfethu, mina ngumculi, so it goes back to emculweni. I haven't been dropping umculo omusha, so that's my plan. I'm working on umculo omusha. Mina-ke usually ngiyithathela isikhathi sami because ngi-slow. Ngelanga nje ngingabhalela mhlawumpe olayini abawu-8, mase ngizwa ukuthi ngathi ingqondo isitakile, ngiyeke, because angifuni ukuyi-force ingoma. Ya, ngifuna ukuthi ngize ngibhale, ngibhalele ukugcwalisa ukuthi asisale sesiwuqedelela lo 16. Ma ingahlangani ngaleso sikhathi, ngiyayiyeka or ngijampela kwenye, ngibhale enye. Nazo iy'ngoma ey'shodayo ezingaphelele, because ngiyayiyeka le ngibhalele, ngiyiyeke le ngibhalele. Yeah, into ekanjalo. So ngithathela isikhathi sami nje mfethu, and then as soon as I'm done, we definitely gonna be dropping, definitely trying to ukuthi siphumele ngaphandle, out there, yabo. Yeah, senze into yethu mfethu. Yeah, definitely. So wena uma ungekho une-studio sakho? No, isikhathi Awunala esiningi rekhoda khona? Isikhathi esiningi ngisebenza noRaf, ngirekhoda kuye isikhathi esiningi. Awu, uRaf ukushayela ama-beat? No, not him only. Zikhona ezinye iy'nkabi ezisenda ama-beats. Obviously ngiya nama-beats kuye, sengibhalile, ngifike ngirekhode, yabo, isikhathi esiningi. But kwabanye abantu ngiyarekhoda. Kuyenzeka ukuthi mhlampe siy'hlalele ney'nkabi, like ko-Musiholiq une-studio, yabo. We chill nabo Musiholiq for like maybe mhlampe 2 weeks sihleli. So ukuthi kuloko kuhlala endlini eyodwa, siyarekhoda, siyiplomeleke vele, sishibize masishibiza, yabo. Yeah, yabo, mas nge-extra time yethu. But nje ya, siyasebenza iy'studio ey'ningi, kuyahamba, mina ngirekhoda. Yeah. So inxusi awunayo wena or made straight? Medi? Yeah. Or Cherry straight, umfazi or khona ngikhuluma nomuntu osemfazi. Anginayo umfazi, hayi, no, anginayo umfazi. Umntana? Cha, incosi nginayo. Beyithena 5 nje manje, ngeyi-9, yeah. Nge-9, so yeah, so wena kuhlawulile? Yeah, definitely. Bakukapile, no? Ah, ayi ayi, akukho lula ukisho leyo nto, because manje cabanga mfethu, mase sowukhuluma la, sebayibuka lento, so uthi hayi, bashaya kancane, sebayabona, sebayabona laphana. Thola ukuthi mhlawumbe abantu kade bathumile ukuthi bayokuhlawulela, bebakhala lapha bethi, "Hey, angeke, basilimaza labantu." Mhlawumbe bekhalela bona mhlawumbe ukuthi, "Hey, niyasilimaza mani, anizame ukwehlisa." Kanti wena you out here saying, "Ah, ah, babiza into encane kanje, hayi, bashaye kancane." Yabo. Yeah, because bazogcina sebafuna ukuthola enye indlela yokutswinya. Uthola omunye umntana nomntanami. Yabo. So eish mfethu, yeah, but ah, no, kwaba nje into, ngingasho ukuthi kwaba into e-fair, yabo. Yeah, for ama-side omabili kwaba into e-fair. Ne. Yeah. So yini into ongayitshela ingisi yakho manje, njengoba izoyibheka obviously and the time alila? Ayi mfethu, khohlwa iy'ntombi, iy'ntombi azime kancane. Njengamanje isigele i-priority yakho, after lapho ukwenza sure ukuthi i-career yakho straight. Iy'ntombi abaleki after. Okay, ungabamba lapho nalapho for i-experience ukuthi ube umjida phela, ungathi yazi uma ujola usumdala kuba inkinga. Just nje ukuthi ube street wise ey'ntombini, yabo, ube ne-skill nyana. Ungathi nje, but nothing serious. Ne. Nothing serious. Wena ukhule ngathi kuyilezi bezingezwa wena. Ya, mina bengingezwa kakhulu. Ngiyakubona, wenzeni la? La, oh, la isibhamu la. Sibhamu? Isibhamu, ya. Sakabani wena? Hayi, esinye isitori for elinye ilanga leso. Asishaye manje, asithi ilanga yilo leli. Eyi, hayi, khohlwa, hayi leso, hayi. Uyaziduko. Hayi, leso nje khohlwa, ngeke usithole leso. Ne, sinzima ne. Ya, si-personal kakhulu. Oh, into yenzeka back then, yakudala, into yakudala. Ne. Yeah. Wena kwabayigenzi. Njengoba kutshela ukuthi ngeke usinuke leso story, into ngeke uyithole leyo, isandla sami lesi kuzophelela lapho. So manje lento le limaze nayo nakule side le. Ihlo? Yeah. No, ihlo, no, ihlo likanje nje sidalo. Oh. Yeah, linje sidalo nje. Mara. Hayi, khululeka nkabi yami, lapha akhohlwa. Ne, awusitshele ke wena, wentwana enjani makhula? Beyilezi ezingezwa vele. Bengiganga kakhulu obviously. Mina ekhaya yazi bekuyindawo kanjani, kuthi yabo nje la konje yini amazone la, yini is, oh, yabo njengoba sila phesheya e-square, e-square indawo enogesi la kusemakhaya, ngale kunogesi obvious. Mase sigele khona iy'nkabi zami ey'hlala ngale kunogesi, zibuka ama-movie kumnandi. Uyakutshela ukuthi, "Eyi baba, ngibonile namhlanje beba-advertise uVan Damme, kuzodlala uVan Damme Friday." Ziyakhipha lapho, wena kini akunagesi, akuna-TV, yakwazi ukuthi uzoyaphi. So bengiyile ntwana yokuthi ngiyeza-ke ngizoyibuka. Ngazi kahle ukuthi kithi ngiyoshayela ukuthi ngilale, angilalanga ekhaya or ngibuye ebusuku, but bengiya either way. Nawe ngihlezi ngishayelwa ukuyobuka ama-movie because I was obsessed. Oh, izinto ezinabo into ekade ine-kung fu phakathi nje, into ekade ithi nje kung fu, oJet Li. Angikholwa nje ukuthi khona i-movie yaJet Li engingakaze ngayibuka mina empilweni. Hayi, ngikholwa oJet Li, oJackie Chan mfethu, oVan Damme. Remember khona le movie yaka-Van Damme, ngisakhumbula, or kickboxer la bamfundisa khona i-stretch. I-kickboxer. Ya, la bam-stretch khona kanje. Yeah, there was a time nami I believed ukuthi ya, kumele ngishaye le mpahla nami. Yenza phuka. Ngizoba ngenhla njengaye. Manje ele ibense. Wayezaphi? Hayi, ngayizama kanye, ngabona ukuthi ayisebenzi le. Ngaqala ngelokhuzana, ngaqala nge yabo i-buckler ye-wind because ngangiseyintwana phela. Phela kumele ubuye ubheke ukuthi uVan Damme ngithi babe bamfasela inyawo lapho, linye balifasele kuze iy'nyawo zizolokhuza zithi. So mina ngangitshela ukuthi hhayi, uma ngifasela inyawo lami kwi-buckler laphaya ewindi, nale naleliya le, akho into ezokwenzeka. But hayi no, hayi, bekuwumntwana nje mfethu, yeah, but Yilo intwana leyo. Yeah, also ke futhi ke mina ma ezingane mangicela into, ukuthi mangicela umzali ukuthi angithengele, wala, ngiyayintshontsha. Hey. Yeah. Ngacela ubaba wami ukuthi angithengele ibhayisikili, wanqaba, ngahamba ngalitshontsha. Eh eh eh. Yeah. Manje intwana yakho uma engafuza wena uzothini? Ngeke ayikwazi because manje phela mina ngingenhla kakhulu ngalezo mpahla, ngithi ngayishaya kakhulu. Oh. Ya, ngizombona mase sekaphuma endleleni ukuthi hhayi, Ukuthi kwenzakalani. Yeah. Because wena ngifuna ungithathe ungifake kulezo ndawo lezo la ungakabi ulo Anzo lesimaziyo as artist mfethu, sibuya where we used to hustle, our difficulties. Ngifuna ungitshela ama-difficulties wakho wa-face-ile throughout the journey industry. Besides the industry mfethu, yazi abantu abaningi abama-artist, they can relate to le nto le. Kunzima and it's very challenging ukuthi uzame ukwenza into umzali wakho or family yakhe engakholelwa kuyo or abangayi-support at all, because yazi i-support yomndeni mfethu ibaluleke ngale ndlela yokuthi ngisho achieve into encane, uma ugijima uyobatshela ukuthi bayakujabulela, kuyakugqugquzela kakhulu lokho, kwenza ukuthi ubuyele uyokwenza even more. So I feel like abazali nabo, they were not understanding or abayi-understand namanje, because I'm sure basekhona abanjalo abayi-understand leyo nto leyo mfethu, ukuthi ingakanani, badlala indima engakanani ngoku-support ingane nje. Yeah, because ingane sometimes ey'ntweni ey'fana namaphupho mfethu, ama-career kanje, feel like kubalulekile ukuthi Ungayiguide nge-education ukuthi, because yonke into mfethu oyenzayo idinga i-education. Yabo, mina nginokubona kwezinye izinto, ngibone ukuthi ayi, kumele ngilo ngifilana namafomu, ngisayine, kuthiwa fila in la, uvele ubone ukuthi hey, kushuthi ipeni nje ngeke ngiphinde ngilibalekele. Kuyohlezi kunepeni somehow entweni oyenzayo, kuyohlezi kunepeni, bra. And kuyohlezi kunento ekumele ukuthi uyifunde and uyifundele uyi-understand. So uma ungafundanga-ke vele, obviously-ke usenkingeni, yabo. So I feel like as umzali, very important ukuthi wenze sure ukuthi ingane iyawathola ama-basics a-necessary ukuthi ikhethe noma ngayini efuna ukuyikhetha. And imfundo-ke mfethu i-basic ngaleyo ndlela, hhayi ukuthi manje kumele uyikhethele ukuthi hambe uyofunda ukuthi ngoba wena ufuna ukuthi izibe ngaleyo ndlela. Ungayigqugquzela ukuthi ifunde, ifunde, kodwa noma ngayini eyithandayo izolifunda khona kuyo leyo ocabanga ukuthi i-useless, izofunda, yeah. Yeah, ivalo leyo. Definitely. Noma nje ngifuna ukubuza before sishaye nge-close up, yabo. Imali yakhona iyenza kuphi? EJozi ukala e-KZN? Like kusho kanjani? What do you Via mean? Bookings. Let me see. I think ngapha. Yeah, I think ngapha kakhulu. I do make it KZN, but I think lana nako like Pretoria, Mpumalanga, kulawo maside lawo. Yeah, but then as far as abantu kulalela umculo kwabantu, KZN is obviously number 1. Yeah. Then iJozi, between iJozi neMpumalanga, I think iMpumalanga iwu number 2 or iJozi iwu number 2. But between the two, khona u number 2 bese kuba u number 3. Bese kuba ilezi ezinye ke indawo nje. Yabo. Wena celebrity kakhulu vele kara KZN. Not celebrity, but umculo wami ulalelwa kakhulu. Cha, umculo wami waziwa kakhulu ngale. Because kumele ubucabanga ukuthi kuyenzeka ukuthi umculo womuntu wazi umuntu ungamazi. Hey. Yeah, it's very possible. So umculo wami ulalelwa kakhulu ngale, but doesn't mean ukuthi ngidumile really. Yeah. Because ngale ngiphethe uva uManqonqo vele. Abuthi Bakhona. Ne wena noma ningashaya inamba noManqonqo. Because asifani mfethu, senza izinto ezingafani. Azifani. Azifani ngempela. I can like ithi ngibo but like mhlambe ngeke ngikwazi as much as abantu abafana nabo uba le nkabi yaseLimpopo le King Monada, as much as ayi genius kumculo wakhe, but I don't think ukuthi mina ngingakwazi ukufitha emculweni wakhe or ngingayenza ijustice nje kulowo mculo wakhe. Maybe yena angayenza ijustice uma engafika engomeni yami, but mina I don't think ukuthi sengingaphuma ngiyoshaya ingoma naye. Ngeke, yeah, ngeke sebe. Athi vale kanje, yabo, usitshele kahle kahle ngayo le music culture, yabo. I-real, like abantu ba real as the way bazibonisa ngakhona. Bakhona ba real, but ba few, yabo, ba real, ba few, but abanye ke it's obviously part of the business. Izolo nje I was watching a podcast yaka Chopping uZinga interviewing KO, and KO ukhulume something else about AKA, ukuthi he was like, yazi le nkabi le, there's only one thing angihlula ngayo, he's him somehow kuyo yonke into, like you just know ukuthi AKA uyi asshole. Yeah, that's him. Where else yena he was channeling himself ngendlela ukuthi mangisebantwini, this is the energy I'm going to give, or this is the attitude I'm going to give. Then ngizoba yimi endlini, yabo. So it's hard to tell ukuthi umuntu usuke uye ngempela na lapha. So bakhona abanjalo, but ba few. Ukuthola ukuthi uye nje, ngithola enjalo nje, noma ngaculi noma ngenzini, uye nje kanje, yabo. So yeah, bakhona but ba few. Yeah. Because vele moyibhekile le game le, yinhle for good, yabo. So, ingoma zakho zifika kanjani ku ihostela? Like zifika kanjani kulezo ndawo lezo? Uzifaka kanjani? Uziplaka kanjani la? Oh, eish mfethu, lento it goes back to it's isikhathi mfethu. You know, working with time, it's really great. Because kwaqala ngedela kufa. Mina ngahambisa idela kufa kwi-hostel, hostel yokuqala, because ngabona ukuthi Babeyibiza ngama-Dela Kufa, then there was Dela Kufa Hostel, yabo. So I was like, ingoma yami ingafitha la, yabo. So bathatha isikhathi ukuresponda vele, so nami angizange ngilonge ngiyiwarishe, baze bangithinta bona bathi bayayithanda, yabo, bayifaka kwi-season finale. So ever since from into nje, because you must also understand ukuthi lezi tori different ziproduce ikhampani eyodwa, Stained Glass. So mina I managed to impress Stained Glass. So i-Stained Glass njalo uma senze something sifuna i-soundtrack, siza kimi. Yeah, that's why lokhu ngibona ngiqhamukile endaweni. Ezibhala. Yeah. So bayayifaka. Like uma befuna ingoma for isitori esisha, could be oh the wife kanje nje, yibo abangithintayo, yo, sinestori esikanje nakanje nakanje, can you help nge-soundtrack, yabo, bakunike i-summary yesitori, ne-theme nje yayo yonke into ukuthi ihamba kanjani. Ne inyu. Shaya ingoma banike, yeah. Ne bayahafa, yahafa la. Yeah, definitely. Yinhle la mali yakhona, ne? Yeah, wonke ndoda, hey, i-concept yemali ibucayi kakhulu. Abantu ba-uncomfortable ukukhuluma ngokuthi are they really making money or not. Yeah, kunzima, kunzima ngempela, yabo. But yeah, siyasebenzisana, umsebenzi omuhle, ngiyawuthanda futhi. Yeah, uma ngingaya ngami mina, uma ngathiwa ngiyawuyeka umculo, I'll definitely continue writing ama-soundtrack. Facts, ne? Yeah. There's less drama. Sure, zenze imali yakho bafana, uyakhula vele, uba relevant as far as i-TV is concerned because iphimbo lakho hlezi lila. Oh, uba le nkabi le yashaya i-soundtrack yakuSkeem Saam. Ngicabanga ukuthi inenkinga nje leya mjita. Hayi, mara hamba mshange once off le. Ngeke wazi. Ne. Ngeke wazi, yabo, because also into okumele ucabange, ziningi indlela zokuthi ubhadale out of i-soundtrack ukuthi idlale. Kanjani before sivale? Yeah, obviously ama royalty, the upfront, ama deals, yabo, because kuyenzeka sometimes ukuthi ingoma igcine ingasadlali kuphela esitorini, yabo. Then you need to extend it to kwenye indawo, yabo. So ziba ziyahlukahluka mfethu indlela zokuthi wenze imali laphayana. Ne. Yeah. So ama deal into zakho, ne? Ngiyawathanda, yebo. Since ngifundile ngawo and futhi nje besides lokho, mina I feel like there's like ziningi indlela zokwenza imali kumculo, ukuthi thina siphazamisa indaba yokuthi sifuna ukuduma. Yeah, ne. Yeah. So, but yeah. uma ungabeka indaba yokuthi ufuna ukuduma ubeke eceleni, focus kahle, ungabona ziningi. Like ubani nje right now osafuna ukwenza i-effort, ufuna ukwenza i-effort yokwenza i-soundtrack for i-movie. Like no one even made the effort yokuthi ngifuna ukwenza i-soundtrack for yini le leya movie leyabo Wakanda wathiwa. Black Panther. Yeah, we are more capable thina to do a soundtrack for movie kanjalo. Yeah, but we're not thinking about it because sifuna ukubhuqizisana ku-Facebook, ubani ufuna ukuduma kuqala Facts. nobani. Yeah. But yasiphazamisa leyo nto leyo because now we actually losing serious money. Serious money ekhona nje kuphela. Because mase sikhona i-soundtrack la compared to la khona bazozwa nabo. Sekuwo ngaphansi ngaphezulu. Uzozwa nawo. This one sounds more authentic compared to yiphi. But if there's nothing to compare it with, then bazowinela bodwa. Because sikucabanga lokho thina. Kunzima nje ukucabanga because kubuye ngathi it's far-fetched. It's not. Labo labantu abala eMzansi abathola ama-deals okuthi bayo-acta from ngalena bona, how do they do it? They avail themselves to amathuba anjalo. Yeah. So uma ulifisa lelo thuba, uyazifundisa how do I get to lelo thuba. Yeah. Then uyazi-expose to lelo thuba, qa ziyakhala. Ne. Yeah. Wena so far mapha ama-deal akho asikorile? Engwa? Awasikorile. Maningi bra, but mina for me, obviously lama deal abo Showmax or e.tv, SABC 1, Mzansi Magic, yabo. Because nami also into ebengisayifunda ukuthi oh damn. Oh kanti lento uyakwazi ukuphuma kanje, uthi ukuyeka ngapha ufocus ngapha, yabo. Yeah. So definitely I'm learning and ngisazifundisa futhi ukuthi ngize expose more kuloyo msebenzi loyo. And futhi into eyenze ukuthi ngifocus kakhulu ngapha ekhaya ngoba bengifocus ekubuildeni i-profile kakhulu of doing ama-soundtracks. Because ukwenza i-soundtrack it's more complicated than ukwenza ingoma on its own. Because i-soundtrack you can't exceed 1 minute. Abanye bayakutshela ukuthi sifuna 30 minutes specifically. So you need to cover ingoma yakho, kumele ithwale the whole movie or the whole series within i-30 seconds. So leyo nto inzima nje compared ukwenza ingoma nje in general, yabo. So ukuthi ube naleyo profile yokuthi sowenza ama-soundtrack amangaki for abantu abanje, bayibuka ne-success yalezo zinto ezenzile, kukwenza ukuthi u-stand i-chance ukuthi usungayishayela ne-movie ethe ukucaca i-soundtrack, yeah, because unolwazi ukuthi i-soundtrack yenziwa kanjani. Yeah, definitely. And because I'm so expected ekutheni anytime soon, ne? Ukubona Ah, i-screen. Kuleka nginamahloni kakhulu for ikhamera, so ngeke. Ngabona ngibona langakanani. Hayi, lawa ngcono, lawa amile nje lawa. Ake yabo indaba yokushaya i-photoshoot, indaba yoku-actor, ayi cha, ngeke ngiyenze leyo, ngeke ngiyenze leyo. Yabo, le iy'mele ngiyakhulumela nje, akudingi ukuthi awuphoze ume kanje or lutho. Ne. Ayikho inkabi yami leyo. Hayi bafethu, lapha emakhaya siyangicela ke. Sizoshaya, kumele sishayene, yabo, sibuye via sibuye sesichubekise. Ah, akunankinga, Nala akunankinga. abantu basemakhaya bayazi kumele bayenzile. Nayo impahla la. Yabo, ama premium. Khetha ifunayo. Sikwazi ukuthola ama equipment, sikwazi ukuchubekisa umsebenzi, yabo. Yeah. So before sivala, awusishaye nge-word of wisdom. Isikhuthaze nomphakathi bese ngiyayivala. Ah, mfethu, sesivalelisa isilwane somhlolo ingwemba balabala umadlula kuphakalambile, bathi lo mfana udlula kanjani, bathi imhlolo yaqala kanjalo. Mfethu, mina into engingayisho nje kakhulu ukuthi yazi isikhathi esiningi kuyenzeka ukuthi izinto zime ngendlela yokuthi uyisole or maybe ucabanga ukuthi yazi mhlambe ngikhethe into e-wrong, ngikhethe into e-wrong, or omunye umuntu or umzali or umuntu oseduze nawe akutshele ukuthi lento yakhe iyabheda, umoshela isikhathi. Siyafika leso sikhathi sokuthi ungayindawo ngampela. It's kuyazenzakalela mfethu, ungacabangi ukuthi masisekumile leyo nto ngeke isenzeke. Always nje mfethu ubambelele, ube consistent mfethu ngokufaka umsebenzi yabo, because abanye abantu ba-confuse lento yokuthi makungakabi isikhathi sakho ngeke kwenzeke, mase kuyisikhathi sakho kuzokwenzeka. Even noma kuyisikhathi sakho ngeke kwenzeke nangaba awenzi lutho nawe also, yabo. So isikhathi sakho asikufice usebenza, sothi sifika so ready vele kiwe phambili. Ayi. Siyabonga. So ngegama Katlego Ntariana aka Mr. Soweto Kafela Motseba aka Mr. Cool himself. Ah, Don't well. forget to like and subscribe. We are signing out.